into yasusa wonke lokushiso nje ezenza lama-divorce ayi-fake awenzile ukuthi mina sekunoyedladla sengilithengile nginomuzi engiwuqabulile eMlazi. Ngawuqabula lo muzi ngegama likamfowethu, yabo. Umfowethu wasekhaya engizalwa naye. Shuthi ukudinwa yilokho uyabona ukuthi yonke into mina sengiyenza ibheke kakhulu ekhaya. Iyona lento emenze waze wacabanga nalokwenza bonke lobutsotsi asebenzile ukuthi engisayinise emaphepha ngingekho right. Nginibingelele-ke babukeli emakhaya. Igama nguMzwandile Ngwamsani Sibongo. Abaqalayo ukungena kuleli page uMzansi Podcast. La sibhalelwe umfoka Mashimane esibikela ngosiza nalo la, kodwa-ke ngeke ngithanda ukwanda ngenkulumo ngicona ayikhulumele yena sizwe inkinga nayo. Udaba olu-serious kakhulu lolu bafowethu. Ngicela ningilandele-ke siyombingelela sizwe ukuthi usiphatheleni ngempela. La maphepha edivozi angazi, angiyikhumbuli ngiwasayina kodwa ekugcineni ane-signature yami. Futhi ngixolise ukungena la emadevini la. Ngike ngezwe uphatha ekubhaleni kwakho, uphatha nokuthi angazi kuke kwaba ney'mali ey'phumayo. Ngiprefer lapho ngizwe la. Kahle kahle vele ngiyalapho ukuthi njengoba ngisho ukuthi unkosikazi kunobutsotsi obukhona vele ngiyabona ukuthi kusukela lapho kahle kahle imali wena bhuti omkhulu, ngoba manje mina ngumuntu oke wathola i-car accident, yabo. Uma ngithola i-car accident ngigcine ngibe umuntu osesibhedlela. Uma nguwumuntu osesibhedlela futhi unkosikazi nabasesayidini la kankosikazi bangaba abantu abagxilile ekunginakekeleni ngalesi khathi ngilimele. Kwaba umndeni wami onginakekelayo, ongenzela konke kufanele ngikwenze, yabo. So ngase ngibuka kahle ukuthi okay, kwisayidi la ngasimina nesayidi la ngankosikazi kusho ukuthi abantu abangikhathalele, abantu basesayidini lasekhaya. Okay, nkosikazi ngibhalele abantu laba engifika nabo ngesimo senkingane enginayo la. Ngibone ngidilivelwa amaphepha edivozi. Angazi ukuthi how come mina kuthiwa sengiyadivoza nawe, ngoba lokho mina nawe asikaze sikuxoxe, asikaze futhi saba ney'ngxabano ey'ngaze zisiholele ekutheni kufanele sidivoze. Angazi kuqhamuka kanjani kodwa phela sengingayizwela nami ngawe. Bengingafuni ukuthi ngiluxoxe nawe lolu daba sisobabili, bengifuna kuze kube khona nabanye abantu kuze lento yethu ibe nobufakazi. Kwamanje ngiyathuka, kodwa futhi ngithuka nje amaphepha edivozi akhona. Kumanje akhona asendlini. Angikakawasayini-ke, angikakavumelani nalento engiyibonile ekhona kuwona amaphepha edivozi ukuthi mina ngasayina, ngingazi ukuthi ngasayina kanjani. Kodwa phela hlampe wena uzochaza ngizozwa hlampe. Hawu, esikhathini eside kangaka 20 years zonke ngithandana nawe, ungishadile, kodwa wena ukwazi ukuthi wenze lezi zinto ozenzayo. Le khaya wena bongasinakekeli, bongenzi lutho, kodwa kube yimina ukuthi ngifike nepleti ukuthi ngibeke ipleti ngibeke ipleti eziko. Kodwa manje usungithatha ngale ndlela ungilethela abantu kanjani nje. Mina-ke ngahamba ngayofayila i-divorce ngoba phela wena ngiyabona ukuthi awusanginakile. Wena uhambile ulimalile la waphunyelwa iy'mali zaka-Rafa, ngakunakekela esibhedlela ngakwenzela yonke into. Uma sowuphuma wena esibhedlela usuthola abanye abantu ndiza nabo udla nabo iy'mali ungishiya kanjalo. Ngase ngiyabona-ke mina ukuthi angihambe ngiyofayila i-divorce. Amaphepha-ke lawo-ke wena wawasayina, ngawathola amaphepha ngabuya nawo amaphepha. Ngenza iplani udakiwe njalo ngoba uyaphuza unjalo nje. Ngalesi sikhathi usudakiwe-ke mina ngakusayinisa, wasayina-ke nawe-ke. Nami ayikho indlela engangizoyenza ngoba phela ngale ndlela owenza ngayo angazi ukuthi fanele mina ngenze njani. Mama, khona la ngizwanga khona kahle le. Uthi mama wafika edakiwe, wamsayinisa edakiwe. Edakiwe impela. Ayikho indlela engangenza ngayo nami. Kodwa mama uyazi angithi umuntu uma edakiwe usuke engazi, acabangi kahle ngoba ngithi udakiwe.
kodwa wakwazi ukuyomsayinisa edakiwe. Nami ngabona kuyiyona indlela engizokwenza ngayo ngoba phela engafuni lutho. Nami kwakufanele ngithole okungikutholayo. Owawusuke wamzama ukuthi asayine wanqaba. Wayenqabe engafuni ukusayina. Futhi yabona lento weke ikhuluma umama. Eyikhulume as into eyijoke esakungithusa. Mhlawumbe engathi uyakhuluma sakungithusa ukuthi angishintshe the way ngenza izinto zami ngakhona. Yabo. Ayithatha umuntu athi ngizokushiya. Ngizokushiya ngikhathele wena njengabo bonke abantu uthatha abasothandweni abahlezi becaba. So nje mina ngibuka lento engathi yabo into engeke engasoze yenzeke.